Ingabe izingane zidinga i-endoscopy? Ngakho-ke ngisho nezingane ziba nezinkinga ezithile ngaphakathi emathunjini abo ezidinga ukubheka ngaphakathi ukuze kubonakale ukuthi kwenzekani ngempela ngaphakathi. Kukhona izimo eziningi ku-pediatric gastroenterology ezihlukile kunalezo zabantu abadala, futhi izinsimbi ezisetshenziswa kwezinye izikhathi ezinganeni zincane kakhulu kunalezo ezisetshenziswa ku-endoscopy yabantu abadala. Ama-endoscopies ezingane ahlala enziwa ngaphansi kwe-sedation, okusho ukuthi ugcina umntwana ezolile ngokuphambene nabantu abadala abaphapheme. Ngakho-ke kungaba yinto esabekayo enganeni, akunjalo, ukuhlinzwa nge-endoscopy uma ivukile. Ngakho-ke izingane zilaliswa ngokunikezwa izidakamizwa zokulala ezincane, bahambe bayolala bazolile, isiguli sijabule, abazali bajabule, futhi umenzi wenqubo naye ujabule kakhulu ukuze athole izinkinga ezibalulekile ezithile ezingane ezivame ukuza nazo. Baqhamuke nani? Kwesinye isikhathi baqhamuka ngisho nokuphalaza kwegazi. Kwesinye isikhathi izingane ziba nobuhlungu obukhulu besisu obudinga uphenge. Futhi izingane, njengoba ziyizingane, ziginya zonke izinhlobo zezinto zangaphandle. Kwesinye isikhathi bagwinya amabhethri, bagwinye izikulufu, bagwinye izinzipho, bagwinye nozibuthe. Ngakho ngezinye izikhathi, i-endoscopy yezingane ingokoqobo futhi idinga ukwenziwa njalo ukuze isize izingane. Futhi uyazi ukuthi ubani oneminyaka emincane lapho ungenza khona i-endoscopy yezingane? Yebo, ngisho nezingane ezisanda kuzalwa, ezineminyaka engaba 10 izinsuku, ezinesisindo esingaba ngamakhilogremu 2 kuphela, zingahlinzwa. I-endoscopy yezingane ngokuphepha uma unempahla efanele ye-endoscopic nolwazi oludingekayo.